wazi ukuthi usifundisa i-maths, sinama-extra classes. So khona ngale day le wathi ena uzobhalisa iy'namba zethu, avule i-group. So samnikeza-ke njengothisha phela simthemba. Khona le day I think angazi noma kwakuLesihlanu yini wangifonela. Ayibona uthisha uyangifonela ngoba phela singena ngoMgqibelo kuphela, Friday nje asingeni. Engifonele ethi na ucela ngize cottage lakhe. Ukhona into afuna ukuyikhuluma ngayo ngamama kami since kwakukhona i-assignment esasiyibhala last week. Shuthi angiphasanga kahle, ngayitshela lokho-ke. Mangifika nje ngifike ngene ngihlale phansi. Ethi hawu yini wahlala phansi? Ngabe uyasondela, ngamthola ehlele embhedeni. Shuthi ngibe nokuthuka ngoba phela uyazi nawe ukuthi ezweni lamanje abantu besilisa basathembakele. Mangisondela engihambe ngithasha. Ngithi mina hayi bose kanti ngizokwenzani lana? Ethi na hawu yindaba ngoba phela ukhulile and ngiyakuthanda. Ufresh, usemncane. So-ke ingubo endala ilalela abantu abadala. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuzo Dlanga-Mandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba sesingivakashele namhlanje kukhomba kona lokho ukuthi kunento ethize angayiqondi ngomuntu athandana naye njengamanje. Kodwa-ke uzosilandisa yonke into kabanzi. So-ke asike simuze ukuthi ingabe siphatheneni. Sabona kunjani? Yebo, njani sisi? Ngiyaphila. Ubona njani? Ngiyaphila. Umabalo sihleli naye? NgwaNtuli. Oh, okay. Ubuya kuphi? Ngibuya eNtuzuma. Oh, okay. Kuyilapho vele ukhulele khona? Yebo, ngikhulele khona eNtuzuma. Ngicela nje usithathe usibeke, usichazele ukuthi umuntu wakho nahlangana nini naye and nahlangana kephi. Okay. Umuntu wami sahlangana naye nje ngo-2022. Yes. Umuntu nje owangi-approacha. Okay. Kahle kaba umuntu nje all right. Kumina nje ungitshengisa uthando. Angenzela yonke into. Abantu besilisa isikhathi esiningi-ke benginganayo inhlanhla ukuthi bafake isandla ephaketheni befuna ngize ngicele, lona bengadingi ukuthi ngize ngomcele. Yes. Engifonela njalo nje embala lokho into engibone esengithola ushintsho kuyena. Lokuthi kusuka ngo-22 bowusa right. Yebo. Kuze kube manje la usuqala khona ukusola something. Yebo, ngoba sengisesinayo sesibe sinesikhathi eside ndawonye. Mhlambe nihlala ndawonye noma uhlala kwi-apartment yakhe nawe uhlala kweyakho? Uhlala kwi-apartment yakhe nami ngihlala kweyami. Oh, okay. Uyangivideo call, send ama-video calls. Yebo. Kodwa kuyenzeka ukuthi nivakashelane? Yebo. Mhlambe kuphele isonto nendawo. Yebo. Oh, all right. Ninabo mhlawumbe abantwana? Yebo, sinabo. Bayingakhi? 2. Oh, okay. So-ke kubudlelwane benu kubukeka ngazuthi kusuka ngo-2022 benisase-right. Ikuphi manje inkinga? Senixakwa yini? Yini le ongase understand? Hayi, sengixaka isikhathi sokuba busy, akasabi nesikhathi sami. Umuntu kade ehlezi iba nesikhathi sami. Ngithi ngiyamngena ifoni iyaringa nje ayibanjwe. Kanti bengayona into yakhe leyo, bebuyela back to me. Uyangixaka mina mabe engasabuyeli njengoba seqaleni angitshela ukuthi ubusy. Babies. Athi ngiyawazi umsebenzi wakhe, umsebenzi wakhe nje ubusy. Yabo. Mhlambe ngabe usebenza kuphi? Uthisha. Oh, okay. Yes. All right. So lo muntu kuyacaca ngazuthi ungena ekuseni aphume ntambama. Yebo, phela othisha mina ngiyasazi nesikhathi sakhe mase bephumile bahlala kancane emva kwesikole siphume yena nje usezoba busy kuze kanti phela akafundisi phela umatric yena yikho ngimazi ufundisa ugrade 10. Oh, okay. All right. So umuntu othi mayemvakashele endaweni yakhe yokuhlala aqala phone athi bhuti wabantu ngiyeza noma ubuvele ubesekunikeze imvume ngalendlela ukuthi unokhiye wakho awubusachaza ukuthi uyeza uvesane
ungene. Nginokhe wami angichazi nje angisachazi nje. Okay, so uma kade ungamtholi efonini bowunakho ukuthi ufisa usuku uthi ayilalele ngiyongqongqoza manje ngiyongena. Benginakho ukuthi hayi ngoba mhlawumbe ngithi ngiyamsola, benginakho ukuthi ngihambe ngiyoclean ekhaya ngoba ngumuntu ohlele ekhaya angisebenzi. Okay. Ngihambe ngiyocleana ngomlungiselele nje. Umfici. Ngumfici. No ngalesi sikhathi leso kade eseqala ngasephendula ifoni. Hayi bengingamfici-ke ngaleso sikhathi. Iyona lento engixakile. Ngihlale noma ngihleli angaqhamuki mhlawumbe ngithi hayi ke mhlawumbe uzokaqhamuke lutho. Angitshethe ifoni sorry ku silence ngoba busy. Ngoba phela ifoni bengayiswitch off. Athi mayiswitch off phela mina ngizoba nedrama. I'm being dramatic. Yizona ke zonke lezi zinto kuseqhamuka phi mina ukuthi since when I'm a drama queen because I'm not a drama queen. Manje yini le osuyibonile ongayi understand? Yes akayibamba ifoni and lo muntu omsola ngazi ukuthi mhlambe ngabe sebhizi naye ubone kanjani? Ifoni. Oh okay. Yes. Hayi bandla ngenza nje ukuthi ke ake ngibe devious nje. Kancane ngavela ngathi kwathelele ngathatha ilokho nje imune wakhe ngavula ifoni yakhe. Oh okay. Yes. Ish wabonani? Hawu ngabona nje ngabona ukuthi hayibo kune kubhala u2K ngaxa uthi 2K for what? Yabo ngiyacabanga ukuthi hayibo owani lo 2K lo because asinamfihlo nje mina naye. Ngathi mengithi uWhatsApp nangu khona lo 2K. Umseve as u2K ngachecka phone log nakhe ilokhu i-call duration yakhona iyalasta ulo 30 minutes to 60 minutes i-hour lelo ekhuluma nomuntu iyaxoxa mina ngazi ukuthi mina lakhulunya nami kanjalo. Kuzokwanzima. Mhlambe uma ubona le number le save ngo2K uke wazama ukubheka i-profile picture? Angaze ngicheck i-profile picture. Yes. Bingafakiwe i-profile picture. So ke nginakho ukukholwa mawuthi 2K because sike sazama ukumfonela njengoba usinikezile inamba yakhe wasitshela ukuthi usabhizi nezincwadi zesikole kodwa uzobuyela kuthina ngomgqibelo. So wabuyela ke kuthina ngomgqibelo sase samcela ukuthi okay akeze ke afike ngomgqibelo ozayo okuyilowa namhlanje ukuze sokwazi ukuthi sikhulumisane naye. Wathi wathi akanayo inkinga uzofika. So ukhona njengamanje studio ngale. So angazi noma usukulungeleni ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Hayi ngokulindele ngempela ngikulungele. Oh alright. Xosilandela yena. Alright babukele lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Nako kusisi uvumile ukuthi asijoyine kulo lona lolu hlelo. Siyathemba ukuthi imibuzo nemibuzo ezobiqhamuka kusisi ombhalele uzokwazi ukuthi ayiphendule ngokweqiniso. So wena kunjani? Yebo njani? Ngiyaphila nami wena right? Right. Umuhle. Awuba sibonga Umabuya khona. mabuya khulu. Yebo. Abawani mabuya khulu? Onje Mkhosi. no Mzulu. Oh okay. Udabuka kuphi? ngisuka la eNtozolo. Ilona khaya lakho lelo? Yebo. Oh alright. Usisi ngobe ma? Oh ngiyamazi uMantuli. Umazela kuphi? Ngiyazi ukuthi ubambana nothisha lo osifundisayo iBeth. Oh okay. Mhlawumbe ngabe usase high school? Yebo usase high school. Ufunda kubani? Grade 10. Oh alright. Okay, ngilungile. So njengoba sikucelile ukuthi usijoyine kulolu hlelo, sibonga kakhulu usihloniphe. Wasondela mesicela usondele. But kukhona usisi la anenkinga nakho. Angak-understand muva nje ngo-person wakhe. So ngiyacela ukuthi akubuza kwena ukwazi ukuthi umphendule ngokuqiniso. Ngicela ukukhulumisana naye. Wenzani? No Andile. Angimenzile ukuthi Phela efoni ngibona ilokho aku-call log ngiyabona ukuthi uyafonela nawe uyafona and wena ufona kakhulu. ngicela ukubuza ukuthi ma ukuwahlala naye phansi umuntu wakhe since kuwumuntu wakho. Wambuza ukuthi kwenzakalani. Manje sengifuna ukuzwa sengila iside lakhe sengizwile bese ngicela ukwazi lapho. That's why.
njengoba wazi ukuthi usifundisa i-math, sinama-extra classes. So khona ngale day le wathi ena uzobhalisa iy'namba zethu avule i-group. So samnikeza-ke njengothisha phela simthemba. Khona le day I think angazi noma kwakulesihlanu yini wangifonela. Ayibona uthisha uyangifonela ngoba phela singena ngomgqibelo kuphela, Friday nje asingeni. Engifonile ethi na ucela ngize cottage lakhe. Ukhona into afuna ukuyikhuluma ngayo ngamama kami since kwakukhona i-assignment esasiyibhala. That's doing shoot angiphasanga kahle ngayitshela lokho-ke. Mangifika nje ngifike ngene ngihlale phansi. Ethi hawu yini wahlala phansi? Ngabe uyasolela ngamthola ehlele embhedeni. Futhi ngibe nokuthuka ngoba phela uyazi nawe ukuthi ezweni lamanje abantu besilisa abasathembakeli. Mangisondela engihambe ngithasha. Ngithi mina hayi bose kanti ngizokwenzani lana? Ethi na hawu yindaba ngoba phela ukhulile and ngiyakuthanda. Ufresh usemncane. So-ke ingubo endala ilalela abantu abadala. Phazamisa uqhube nestori. Wawuqhamuka ugqoke kanjani? Ngagqoka ingubo nje yami emnyama ethe ubambishanyana. Ayi ngoba ngizama ukuthi yena ngiyamfenza yini. Cha, angimbuka as uthisha and ngiyathanda vele as ngimncane ngiyathanda ukugqoka iy'ngubo ey'mfishane. Nasesikoleni ugqoka i-uniform engakanani? Nje mawusuhleli eklasini ugqoka ingakanani i-uniform yakho? Iyahambisana ne-School of Conduct? Asikho sifishane kakhulu isikhathi sami. Singakanani? Singeke. Ngingazi ukuthi mabe umfundi wesikole i-uniform must be above the knee. Ngayi ngale ndlela not 3 centimeter. Kodwa ngangaqondile ukuthi ngangimfenza or something. Angazi nje ngize ngimbheke ngalelo su. Uye wahayza kwezabani the time kade athi sondela wakuthinta? Ngafika ngatshela mamncane ekhaya. Okay, uye wathini? Wathi mamncane angeke ukathina amaklasi. Because vele ngayofika esikoleni kuyafana. Ngeke indaba yami bayithathe serious ngoba umuntu ohloniphekile wambuka. Ngoba ngazi ukuthi mina engangimfuna. Mhlawumbe uke wawablock ama-calls akhe emva kokuba kade enze kanjalo? Ngeke ngikwazi ukumblock ngoba siyafunda uvula igroup. So ngangibukela ukuthi ngizolekha esifundweni samsebenzi. Umaze nini ukuthi nangumuntu wakhe? Wamazi before akubizele endlini yakho uthisha noma umaze after? Cha, bengimazi before. Yini enza ukuthi bungakutsheli ukuthi umuntu wakhe wakubiza endlini yakhe kwasekwenzakalani? Bengikhulula. Bengibona ngazi ukuthi ngikaze angikholwe nje. Ngibonakala ngazi ukuthi mina engikufunayo senthi ngiyi-2K. Ufika kanjani ngalo kusho? Angikholwa. Akakuthintanga wakunyubezanga kodwa? Cha, akangilobezanga. I can even khombisa ama-message ukuthi akaze ngenze lutho or akusimina engamfenza something. Mina ngicabanga ukuthi nje kuleyo kuthiwa wakuthinta kephi nendawo? Usebe ngoba inamba yakhe? Ngisebe ngo-missed. Ngicela ucheck WhatsApp u-missed. Okay, ngisacela umvulele i-password. Kuthanda ukuba nzima-ke kulokhu mekuwukuthi seke wakuthinta wakhetha ukuthi ungatsheli muntu esikolweni asebenza kusona. No, ngiyakuzwa. But bowazela ukuthi angeke aphinde akubizele endlini yakhe.
ngayitshela ukuthi sengizozama ukuthi mas-attend amaklasi ngizame ukuthi ena ngicontact abangani bami sihambe nabo ngisenza lento ukuthi ngihambe kuqala eklasini. Okay. Lokho okutholayo WhatsApp kuyahlangana kodwa. Kodwa la kune-communication no good morning lana no good night manje that's why ngingasikhole lesi story lesi. Oh okay. Yes, ngoba manje usendelwana la no good night no good morning angazi ukuthi noma uyena yini umuntu wami ovale ingane noma bathe nje angeke ngenziwe isilima nje live. Awukho wazama emavekini aphelile wazama ukungifonela since ngase ngimtshelile ukuthi ngizozama ukuya kuthisha omkhulu ngiyomtshela ukuthi uzama ukubeza ngale ndlela ngibeza ngayo. So wazama ukungifonela lokho engibhalela esho ukuthi uyaxolisa kanjani njani ngiphinde kwenzeke lokho kwenzekile. Uthe ubonile i-duration makhuluma nomuntu wakhe ukuthi iyafika ku-30 minutes idlule. So ngabe yini engake nikuxoxayo? Since besazi ukuthi uma mncane ngimtshelile because ngamtshela ukuthi uma mncane ngishile ekhaya. Wathi ena uyaxolisa engazama ukuzoxolisa ekhaya ngale ndlela axolisa ngayo since ewumuntu omzulu. Umuntu akumtshelile ukuthi uze usho kanjani? Umtshelile. Uthethile? Hayi bekhambe. Wazenza nje into enga i-IDC I don't care. Uzivele ukuthi nje yena nje u-innocent. And he's willing to prove his innocence. Nami ke kulungile ngifuna ukuprove khona lo obonakala. Oh, mayithi willing. Ngiyakucela ukuthi usicelele yena ukuthi akavele afike because bengizothi ngicela ukuthi senze ne-call sikhona ukukhulumisana naye amayelana nomntwana. Kodwa ngoba uthi willing ngiyacela ukuthi uvele umbize ngizocela mina abaphathi bami ukuthi kube khona part 2 azochaza ukuthi uyayazi lento umntwana ayisho ukuthi uke wazama umbizela endlini yakhe uke wamthinta emzimbeni ezama ukunyukubeza. Semani ngamanga naye sengiqalela kunini nami ngimzama ukumfonela ngithi ngilana wangaqhamuka akaqhamukile kuyimanje. But i-call uyakwazi ukuyibamba kodwa kunini ngiyomlindile. I-call kona ngiyathanda ukuthi yenziwe. Ngiyathanda ukuthi ngimfonele kakhulu. But kwi-call i-voice ungayizwa ungayiboni i-body language kanti ingakho ngicela ukuthi okungcono akafike ukuze sokhona ukubona umzimba. Mayikhuluma nobuso mekhona imibuzo eqhamukayo ukuthi lento ephuma emlomeni izobe iqinisile because i-body language ayiqamba manga. Ayiqamba manga. So ingakho ngithi ngiyacela mekuthi yena uthi willing fine ngiyacela ukuthi nisenzele isikhathi naye noba u2 niphinde nibuye sizophinde simcele futhi umntwana ukuthi aphinde afike ukuze kuzoba khona upart 2 sazi ukuthi kahle kahle kwagcina kwenzekile because lolu daba kufanele siliyekelele luphelele nje kanje kube ngazuthi alikazi laba khona. So ngiyacela ukuthi ungivumele siphinde simthole bese ngicela. Mina nginankinga nalokho ngoba vele nami ngiyayizwa lento ye-body language iyadinga nje ngampela. So ungakhona ukufika mesicela ukuthi ufike futhi. Anginenkinga ngakwazi. Sibonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi akupheleli la lokho. So upart 2 uzofika kungesikhathi singanani lapho sesimlandile khona uthisha ezokhona ukuthi aziphendulele yena imibuzo because manje indaba sishile kanje ngoba asazi ngoba nakho akekho yena. So upart 2 uzoza ngizocela ukuthi abaphathi bavuma ukuthi ube khona soshuthe kungesikhathi singakanani. Ngicela ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.